Umgenge ubebukeka edangele elokho egebise ikhanda phansi ekhuluma nommeli wakhe kuphela. Ubaba kaKhoza naye ubekhona enkantolo. Imantshi uAmos Mchunu ilihlehlisile leli cala ukuze umsolwa ekwazi ukufaka isicelo sebheyili. Kusenzima emndenini kaKhoza ukwemukela ukubulawa ngesihluku kwakhe. Ngokwami njengobaba kaSphamandla ngifisa nje inkantolo engathi ingenza isifundo esiqinile ithathe a harsh sentence to this guy obulale umfana wami ngobusihluku esinjengalesi. Umsolwa uyaziwa emndenini. They all grew up together on the same streets. They are like neighbors. I don't know what happened serious here. Ngaphandle kwenkantolo inhlangano yabantu abathandana bengabobulili obufanayo iSA Glasa ibibhikisha iphikisana nokuthi umsolwa anikwe ibheyili. Le nhlangano ifuna ukuthi kusungulwe uhlu okuzoshicilelwa kulo abantu ababonakalisa inzondo kulabo abathandana bengabobulili obufanayo. Sicela senzele ukuthi uma umsolwa esetholakele egwetshiwe ukuthi unecala ngempela ukomite icala le hate crime elibhekise kulo queer community. Once wagwetshwa lowo muntu engene ohlwini lalabo bantu ezweni ukuthi kunabantu abangabafuna abantu abanje. Ngokwezibalo ebantwini abane ababulawayo abane babo basuke bebulawelwa ukuthandana bengabobulili obufanayo. Inhlangano iLGBTQI ithi kuningi okumele kwenziwe ukuqeda lenzondo ebhekiswe kubo.